Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Luphenduke usizi usuku lenjabulo endaweni yaseThembiza ePhomolong Secondary School. Umfundi edubula uthisha wegeography ogama lakhe kunguNdengane. Lo mfundo sola ngokudubula uthisha amahlandla amahlanu kuthiwa ofeyile uMatric legend. Uthe mayibona ukuthi akaphumanga ephepheni wabe sethatha isibhamu waqonda ukuthisha wabe esemdubula amahlandla amahlanu. Abantu basale beshaqekile ngale esigameko. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo sithi tutu kumndeni kathisha nesikole kanye nabanye abafundi abathe balahlekela uthisha ngaso lesigameko. Ngizofisa ukwazi ukubhawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lolu daba. Mina nje ngentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje awungibambeke evidweni elandelayo.